Yabona uma ukhuluma ngoZimdollar ukhuluma ngomuntu onyanyisa zafu, ukhuluma ngomuntu ongazazi noma umfazi noma uyindoda. Yabona right ngokwa backstage. Kodwa usebenza ngabantu lo muntu usebenza emsakazweni, usebenza ngecontract. Lokho asekuvezela abantu abavotile bavota leli isekeni lequantum lakhe azolunisa abaculi namhlanje. Lento aseyivezela abantu abathenga amathikithi bazobuka. Lento aseyivezela abantu lapha estage. Akufanele ngabe uyayenza le nto leyo. Ngisho kuthiwa umthando no wrong kangakanani but mayise kubantu akabekezelelo ukuthi ehle ungcona aqede lento ayenzayo. U15 minutes i-artist mase stage. It's only 15 minutes. 10 to 15 minutes i-artist sweze liqedile. Sikuphi isidingo sokwenza le nto? Sikuphi isidingo sokwenza le nto? Lo muntu usebenza woKhozi, usebenza ngecontract, uyayivuselela nyaka yonke. Kodwa uwenza lamasimba awenzayo. Yeah.